Sasha shona bathi ngalo sesipholane shashaza ungathi indaba ezingena manje indaba ezimnandi ezithinta umazwi kubheka thozi manje uthi umazwi kubheka usetholakele zingaze ukuthi utholakale ephila kunaba bangazi ukuthi kwenzakalani na umazwi kubheka usanda kuthunjwa allegedly abantu bakhona lapha bokufika ngizothi kuthiwa wangilabo kudayisela umuntu okufika ispaza shop sakhe aliphelanga isikhathi esingakanani wathunjwa njengoba ubona lapha endaweni yase Fourth Rollers uthi bete namamashi emini ekuseni intambama abantu balaphana bethi sicela ukuthi nibuyise umazwi otherwise is going down sivala zonke izinto sivala zonke izitolo sinanze ukuthi the good news is umazwi usebuyile and abantu ba happy mojabule isimangaliso singanza kwethu okwamanje akakabe khona omningi okwaziwayo but I think